Siphinde sibingelele samukele wonke umuntu kuleli ekhaya. Siyajabula ukuba nani. Thanda-ke sikhulume nge-update lokhu iqhubeka nge-album kaKhuzani Idlamlenze ethi Angidlali Nezingane. Ey'nsukwini eziwu-2 iyobe le album ihlanganisa 3 weeks yaphuma. Izobe ihlanganisa nje only 21 days. Uma kade kunomuntu onongabazane, uma kade kunomuntu ongenayo ishow, ongenaso isiqiniseko, ongakaboni kahle ukuthi kwenzakalani, obese neminye imicabango ethize, mhlawumbe nomunye benemdlinzo. Uma konke lokho kade kukhona, ngiqinisekile ukuthi uphendulekile. Impendulo uyitholile, isiqiniseko wasithola, wabona ukuthi okuyikhona khona ikuphi. Ilokhu imile le album, ilokhu iqhubekile, lokhu yenze kahle. Ayenzanga kahle the first 3 days iphuma, ayenzanga kahle iviki lokuqala, yenze kahle every day. Yebo, uma i-album isafika ikhuphuka kakhulu because basuke bebaningi abanye abafuna ukuzwa ukuthi kuthiweni laphayana, uzothini, utrack bani uphendule wathini. Nakho lokho kukhona, uthola ukuthi kunabantu nje abangakhona ukuthi bebezo-stream, bebefuna ukuzwa. Kuyenzeka nalokho, kodwa noma kunjalo kucacile-ke ukuthi-ke yona nje uqobo lwayo inamandla, futhi-ke enye ama-album asemlandweni. Le album uthanda ungathandi, i-album engasoze yacisheka ey'ngqondweni nasey'nhliziyweni zabantu. I-album eyohlala isikhathi eside, eyenza umehluko omkhulu empilweni kaKhuzani, eyangena ebantwini kamnandi ngenye nje indlela engazeki. I-album le ukuthi laba abahlala begxeka bezama ukudicilela phansi imisebenzi kaKhuzani, bezama ukubhala ama-post ngama-post, live ngabo-live, ini beza ama-video, beposte, bemosha idatha labo. Ibahlule bonke labo bantu labo. Lento abayikhulumayo nabazama ukuyenza bayazibona nje nabo ukuthi cha, lokho esikwenzayo akusiyikho, siyageja sihambe eceleni. Bakhuluma okunye, i-album yenza okunye. Okwenze baze bakhohlwa ukuthi bebheke imisebenzi yamaqhawe abo, ngoba yini ba-obsessed ngoKhuzani, bafuna ukumbona efeyila ngayo yonke indlela. Abafuni kuthiwa kunento ethize enhle eyenzeka egameni likaKhuzani, bafuna yenzeke kuphela kulo mculo abamthandayo, hhayi ukuthi uKhuzani into ethize akakhoni ukuyenza or ayenzeki. Bafisa ingenzeki. Uma seyenzekile bazama ngakho konke kusemandleni ukufaka unyawo ledada, ukuzama ukungcolisa, bemoshe, befake inhlabathi ephalishini lakhe. Ngithi mina-ke angimbongele kakhulu uKhuzani ngokucabanga i-album ekanje. Ngithi kulokho kuba umqondo ojulile kumfo kaMpungose, wenza omkhulu umsebenzi lo, ngokuthi yena akhiphe umsebenzi ozozikhulumela kubantu. Abantu bayawazi umsebenzi wakhe, bayawurecognize, bayawujabulela, ama-trend akhona nje maningi. Ukwenzile futhi uKhuzani lokhu abehlala bekukhomplayina, ngoba hlezi bekhomplayina ngaKhuzani ukuthi akakufakanga, ukuthi unjani, ama-backing asethini.
konke okulungisile, wa-eda namasawundi uKhuzani azwakala ngemuva amnandi, amasawundi akhona anandisa ingoma. Kuney'ngoma laphana uma isiyophela album ziku-6, 7 leziya y'ngoma leziyana the way ezimnandi ngakhona, noma-ke zingadumile ukudlula lezi ey'semehlweni abantu. Leziya ngoma leziyana ziyi-album ngokwazo, ziy'mele leziya y'ngoma. Ungaphusha omunye unyaka ngazo kube enye i-album, kodwa wenze njani na umfowabo Mpungose? Udicayidile ukuthi zonke lezo ngoma lezo ay'fake azi-ede zo-19 zimnandi ngokufana, ayikho emnandi ukudlula enye. Kungenzeka ukuthi-ke enye ingene kakhulu kubantu yadlula ezinye, ngiyakubona lokho, kodwa ayikho edlula enye, ziyafana. Manje-ke ngithi abantu-ke uma ukuthi bekunomuntu osangabazayo obesafuna ukupruvelwa, obesafuna ukubona enye into mhlawumbe ngoKhuzani ethi lehlile izinga sekwaphela ngaye, akalande bani, yonke leyo mbuzo leyo uyivalile imlomo. Into ayenzile uKhuzani ngale album, wenze abanye abafana bekweminye imizi babuka nje ama-amisha, okungathi manje abanayo isho ukuthi benzani ngoba ushaye kwabola. Wenze nje into engajwayelekile, ukuvala nama-commentators aziwayo lapha akhomenta khona abhibhidla isikhathi eside, awazi nokuthi akhuluma athini, ayayivumela, ayayiphikisa, abasazi. Uma ucheck amavidiyo wabo umuntu akasazi ukuthi ubekhuluma ethini, yini edala ukuthi umuntu agcine eseyiphikisa yena, esekhuluma into engahambisani. Yingoba abantu abamlandelayo la ahlale babhalela ama-post no-live, benze lowo live, abayi lapha afuna beye khona, abamvumeli ngale ndlela yena ajwayele ukuthi bemvumile ngayo, okwenza ukuthi i-support angayitholi kahle ngale ndlela ajwayele ukuyithola ngayo. Manje lokho-ke sekumenza abone ukuthi kumele axokize, kube ngathi uyancoma, aphinde abuye ashintshe. Yini ifikile eyakoKhulu, ifike ngempela. Le album-ke mhlawumbe abantu basayithatha kancane indaba yayo, izohlanganisa 3 weeks ey'nsukwini eziwu-2. Isazokwenza nje imigelengwane mhlawumbeni, abantu basacabanga ukuthi umlilo wamaphepha. Usazodlula lo nyaka lo uphele, kuhlose unyaka kungene kuJanuwari, kuFebruwari, linda wena kungene koMarch kuqhutshekwe, khona kuzobona-ke ukuthi-ke unamandla kanjani uKhuzani. Ilapho-ke uzobona khona ukuthi uKhuzani uwumculi ongakanani, unegalelo elingakanani. Kusazoba nemicimbi after mcimbi, kusazohanjelwa ama-awards, kusazohanjelwa izinto zama-rally. Lindani nina nibone, kudlule labo top 10 nani nani, kujatshulwe, kubhiyozwe, kubhale ko-Facebook, ko-TikTok, leyo celebration ezobe iyenzeka. Abantu masebebuyele ey'ngqondweni after 2 weeks kuphele unyaka, mhlawumbe kudlule uJanuwari kungene kuFebruwari, khona into enisazoyibona. Ngoba i-album uma ufuna ukuyibona kahle ukuthi inzima kanjani, lo msindo osukukhona mhlawumbe lijetshelwa kakhulu, inike 3 months, iphe nje 3 months, uphele u-3 months loyo. After that uzozwa ukuthi kahle kahle kuney'ngoma ey'thize ezinzima ebenikade niyiphusha nina, futhi kunengoma ethize beningayinakile. Kusaney'ngoma ey'sazovuka zenza ama-challenge laphana ku-TikTok, kusazovalwa. Manje-ke abantu bazoshonaphi, bazocasha kuphi, bazozifihla kuphi? Ngoba uKhuzani usazokwenza kakhulu, usazokwenza izinto ey'nkulu kabi ngale album yakhe. Phela le 3 weeks esazohlangana sekuncane kabi nisakubonile, sekuncane kabi. Ilapho-ke nizobona khona ukuthi-ke akavimbeki uKhuzani, uyovinjwa ulwandle. Abantu abamukele
bejone ulayini bejabulela ingoma bestream album bedownload abazokudownloada kuma channels right. I-album inhle kakhulu isazokwenza kahle kakhulu. Lokho engikukhulumayo mina kuyobe sekungathi manje yini cassette ligaxele sekuyoba ngathi manje ngimane ngiyasho nje ngangimane ngisho ngoba yobe sikwenza lokho engikushoyo. So injalo ke indaba ingane zakwethu. I-album ibe inhle kakhulu so lokhu thina siyibongelile-ke angeke siyidlele umona, angeke futhi-ke siyidlela amandla ayo amandla kakhuba esaphila nethimba lakhe asebenzisane nalo, angeke sikwenze lokho. Into enhle ayenzile sizoyivuma usuku nosuku, akukho lapha singesikhulume ngayo ukuthi-ke hhayi-ke namhlanje-ke ngoba sesikhulumile izolo-ke usuku nosuku sizolokhu silishumayelile lelo vangeli lelo lokuthi usebenze kakhulu, usebenze ngamandla, ukuthi nina nabanye naya ey'koleni nafundela o-IT, iy'nto ze-online niyazazi, niyakwazi ukwenza amavidiyo, niyakwazi ukwenza ama-post, niyakwazi uku-editha nenza ama-post, nizame ukuhlekisa ukhuzane, niyakwazi futhi ukuthwala abantu abazonikhulumela bedela ukhuzane ko-Facebook nako-TikTok nako-YouTube, ama-channel nobe mangaka, ukuthi lokho niyakwazi vele niyakwazi, siyaye sinibone phela nihlale nikhuluma nemchokofula. Angeke kwenze mehluko lokho, nani nizokwenza lokho nizonikhathale, induku nizoyivuma nithanda ningathandi ngoba into enizolokhu niyibhala lokhu niyothatha abantu ade bekhuluma ku-TikTok ngokhuzane kabi lokhu nizobaphosta la, angeke kunisize ngalutho. Amahlathi aphelile, ukucasha iy'khotha ayishile, nizovela obala, ilapho nani enizobonakala khona ukuthi nani ningakuliphi uhlangothi. Le album izoveza abantu abaningi behlala obala ukuthi iy'nhliziyo zenu zibuhlungu kanjani, ziphatheka kanjani, ziyabhibha igazi, kubuhlungu. Ilapho kuzobonakala khona, kuzobonakala ngama-post wenu ukuthi-ke niqeshe kuphi, noma vele kwaziyo ukuthi niqeshe kuphi, noma nambhala kanjani, enza amavidiyo akanjani, angeke nize nisamthinta ukhuzane. Wenze i-album enkulu kakhulu. Inhlamba yenu enayiyela esikoleni nokuthukana nanokukhuluma-ke lokhu-ke eningoprofesa bakho, ningaqhubeka nibe yikho, angeke kushintshe lutho, angeke kuyenze lutho le-album. Angeke ningene emafonini abantu nibakhiphise le ngoma bangayidlali, basazoyidlala mhlawumbe nifuna bedlala abayifunayo, angeke kwenzeke lokho. Umlando nje ezowenza nje iyovinjwa ulandle kuphela, iyovinjwa isibhakabhaka kuphela. Siyabonga Khuzani Mpungose, siyabonga kakhulu, album emnandi, album esazoba sey'nhlizweni zethu isikhathi eside, esikhumbuza amaciko kamaskandi amanye asadlula ayekwazi ukwenza izinto ey'njengalezi. Siyabonga ukuthi usiphe lokho bese kuphela isikhathi eside leyo feeling leyo ingasekho. Siyabonga ukuthi uyibuyise, usikhumbuze ukuthi sikuphi, siyini, siphumaphi, sivelaphi, imvelo yethu ithini, sibhekephi, sibhokophelephi, kunjalo nje. Siyabonga Khuzwe album emnandi. Cela siphinde sihlangane ngokuzayo sesizokhuluma ngenye i-topic nabanye. Ngiyabonga.